ishali kodwa lizowenziwa thina mfundisi kakhulu. Amen. Ngiyathemba ukuthi abaholi nababhalela bakhona nokusho lokhu ngoba bazalwane ngiyabona ukuthi sekukhona abathi abekho balele but ngiyathemba ukuthi nababhalela bakhona. Amen. Ngiyacela abazalwane esitabelweni esihle bahlabele abafundisi umphakathi ebandla senzele umkhuleko ngokuvula lenkonzo. Yeah.
sibhekele khona lapha phezulu. Sibhekelele labashayeli bokubu kwekamela lenkosi yethu Jesu. Awu. Sicela ukubonga bafowethu. Nawuphatha kahle umsebenzi wenkosi. Haleluya. Silokhu siqalile nje, silokhu silalela nje, siyabusiseka kancane kancane, sikumandla siyabusiseka egameni likaJesu. Lokho sikufundiwe bazalwane. Haleluya. Amen. Impela ungahamba ungaphethe ukutho angazi nje ukuthi thithweni alibonga igama likaJesu. Haleluya. Sifundo ebiza naso bazalwane sithi umalusi omuhle. Haleluya. Yakhumbula-ke ngelinye ilanga uDavide ezalusa izimvu zikayise ngishizile. Haleluya bazalwane. Elusa izimvu bazalwane. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga mayeletha ubufakazi umfowabo Eliyabe ekakhuluma kahle kuye uthi uDavide ngiyakhumbula wake wavuka ibhele labhekela enye yezimvu zikababa. Ngiyakhumbula kwakwaqhamuka ingonyama kodwa konke ngakudinga akwahlula. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Lento yezimvu nomalusi bazalwane wake waqala uJakobe wathi balekile uma efika before akhulume noLabani isihlobo sakhe. Lithi iBhayibheli wake wafika emthonjeni wabuzisisa kwathiwa naye indodakazi yakhe iyenza lezi. Libonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli into ayenza wawuvula umthombo zakhozi. Alibonge igama lenkosi. Into engomalusi ithi izimvu akusona ezakhe kodwa zinomnikazi. Ngenkathi izimvu zinomnikazi kufanele olusayo athembeke kumnikazi wezimvu. Haleluya. Alibonge igama likaJesu. Uma ethembeka kumnikazi wezimvu uyobe wenze kahle wakuse kahle. Alibonge igama likaJesu. Kodwa-ke kunezinto iBhayibheli eliyivezayo ukuthi uDavide intonga yakho nodondolo lakho ziyahluza. Alibonge igama. Ngizoshesha bazalwane. Lento yentonga yayimele into eyodwa emvini noma embuzini ukuthi uma ikhalakathela ithe iyodla eyibhekile yakhalakathela. Lento yentonga bazalwane yinto efana newuku. Alibonge igama lenkosi. Ukuthi uma ngabe ikhalakathela imvu akwazi ukuyidonsa ekhalakathela. Alibonge igama likaJesu. Lithi iBhayibheli wayephinda phatha umalusi udondolo. Alibonge igama lenkosi. Udondolo lokuthi ahlele indlela ukuze izimvu zihambe kahle. Udondolo olukuthi akwazi ukuba nezinto ezifuna ukudwebula izimvu azamsileyo. Alibonge igama. Lento bazalwane isho ukuthi umalusi akahambi ehembete. Umalusi kunezinto okufuneka iziphathe ezizomsiza zikwazi ukusiza nomhlaba walusile. Alibonge igama lenkosi. Sizofunda-ke bazalwane kafushane. Sizofunda kafushane. Ngingajabula nje uma ngabe singabuka incwadi lapha kuGenesis 29. Alibonge igama lenkosi. Ongafunda yafunda sheshe nama mfisa ukuhlala isikhathi eside bazalwane sekufundiwe ekusebusile abantu basinda umthombo.
lezi bazalwane zirepresenta umhlambi kaNkulunkulu
alibonga bonke laba belusi engilokhu ngibaveza bazalwane kodwa kavelanga utholakale umalusomu walusa wabakhipha kodwa sizwana efeza njengomalusomu alibonga igama lenkosi wabakhipha eGibhithe wahamba nabo indlela yonke ebalusa bemthula kodwa bekezele nabo ngoba umalusi kuyamdinga ukuthi azibhekeliselele izimvu uthi lezi ezigulileyo azibhandishe azalule lezi ezingakhona ukuhamba azitshathe izimvu alibonga wathi umesetshiwe uNkulunkulu wathi ngizokhuluma ngezimvini ezingabantu bami kodwa ngizokhuluma kuwe yenzi inyoka yethusi uyibeke phezulu ozoyibheka noma zingamlumi inyoka ey'phansi kodwa bafuna ukuthi umalusi athethe wakhulunywa kabi ngayo wakhulunywa kabi ngoNkulunkulu ngoba uzothi uyashumayela uqede labo abashumayezayo bangoba luhambe nabo njengomalusi bakuvukele endleleni kodwa uyishuphela kwendlela umalusi ozoduba izimvu endleleni kanti izimvu ayelusila kuzona ezakhe sinomnikazi emlindeleni ukuthi eze phambi komnikazi nezimvu ziphelele ziphilile alibonga lithi iBhayibheli wamlalela uNkulunkulu uMoses wahamba naye uNkulunkulu elokhu emsiza uNkulunkulu endleleni kodwa liveli igama lokuthi impela noMoses ungumalusi omuhle ngoba uMoses akabhenanga nezimvu kodwa wadlula waye ebantwini alibonga igama ngike ngafunda futhi bazalwane ngafunda iBhayibheli uma ngifunda iBhayibheli uDavide seyabusa uDavide yakhumbule isizimvu kodwa mayesebusa uDavide yalibhala kuwo uthi uJehova ungumalusi omuhle alibonga igama lenkosi kanti nathi siyalusa kanti nathi silusiwe futhi bazalwane uDavide ubona nezinto ayinqobayo endleleni ubona nezinto akwazi ukuzahlula endleleni ukuthi ngempela khona amandla ami kodwa ukhona umuntu olokhu eluselile ngenkathi ngilusizimvu nami khona umuntu ongalusizisi ngoba kuyabikisa ukuthi bazalwane siluse kanti nathi siluse yimbi inhloko engenanhloko ungumalusi ongenayo umalusi ngoba umalusi ongenayo umalusi uyayishiya akanandaba nazo ubheka nesimo sewethu ukuthi liyanetha lisukwazi ukufinyelela ishiye kanjalo ngoba akaqondi ukuthi lezi azalusayo eziyabana akuzona ezabo sinomnikazi wazo haleluya bengingathanda nje bazalwane bengingathanda ukuthi ngigijimele phambili bazalwane ngigijimele encwadini kaHezekeli uNkulunkulu akajabuli ngabelusi bezimvu bengingajabuli ukuthi sifunda le ncwadi kuyenzeka itholakale ekhona umalusi ongayinakekeli izimvu ologcina futhi yena izabona ezimvini alibonga igama angazi ongafunda le ndlela ukuthi angifundele incwadi kaHezekeli 34 aqale ku-2 Dotana yomuntu profeta ngabelusi baka-Israyeli. Profeta uthi kubo kubelusi isho kanje inkosi uJehova ithi wo abelusi baka-Israyeli abazibonela wona abelusi bebengayini zalusa izimvu na niyadla amanoni nembatha uboya nihlaba ezilipheleyo kepha izimvu alizalusi ezibuthakathaka aliziqinisanga nebulayo aliqinisanga yakubileyo alikokhanga lekoshiweyo alikuyisanga lelahlekileyo alifunanga kepha lizibusile ngamandla alukhulu zazihlakazekile ngokuba lusayengekho zaba ngukudla kwazo zonke izibane zasendle
sigijime siyoveza umalusi. Ngiyakwenza nazo isivumelwano sokuthula ngiqede izilwane ezibizwe ezweni zihlale zilondekile ehlane zilale emahlathini. Nansi imessage bazalwane ethi Ezekeli iprofetha uNkulunkulu uyabona abantu bakhe bayakholwa kodwa bakholwa ngendlela abalindele ukuthi bakholwe ngayo. Abelusi bayayikhethela bafuna ukuyihola kanjani bakhohlwe umnikazi alibonga igama. Lithi iBhayibheli mayeprofetha uyakuveza ukuba babenzile aphinde aveze inteko likaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu noma kungabheda umalusi phambili kodwa ngoba uNkulunkulu unenkeko ngezimvu zakhe. Ngoba uNkulunkulu unenkeko nabantu bakhe iyaqhubeka. uNkulunkulu uletha imeseji yethemba bazalwane ngoba umalusi umthetho wakhona umuntu obekufanele ukuthi alethe ithemba ezimvini. Umuntu obekufanele ukuthi aluse izimvu zizizwele ukuthi sinomalusi athi uma eshaya impela ekhaya lakho isuke lapho angabukeli izimelusi. Alibonge igama lenkosi. Nawu bazalwane engafisa ukuthi siveze ukuthi umelusi wami umuntu obekufanele ukuthi anakekele ukuthi izimvu zidlaphi. Abone before izimvu ziyobuza ukuthi lilungile ilizelo lokuthi izimvu zidle before ayiqhubele ezekeni eziyodla kulo. Uzoyiqhuba kanjani ezekeni eziyodla kulo engazange naye alibone idlelo? Uzoyiqhuba kanjani ezekeni kwayena engalasi idlelo kodwa ethi umalusi? Bengakuhle I'm trying to encourage abelusi balesikhathi besinisiwela ngaphambili njengabelusi kodwa bekufuneka ukuthi sazi ukuthi sidingani izimvu ngoba umalusi onakekela izimvu uyazazi ukuthi sidingani eyiphukileyo uyayibhandisha ahambe nazo. Siyazazi izimvu esihamba nazo bazalwane azifani kukhona namawundlu adinga ukuthwalwa uma ngabe veze ubuthakathaka endleleni awashiywa kanjalo umoli okuthi noma zisala endleleni athi amina ngiqhubeka ngiqhubeka ngazo uthi uJesu ngelinye ilanga umalusi uyayishiya eziku-99 abheke yodwa elahlekile konjani wena usoshiyayo kalulusile akusona zakho. I want to remind you akusona zakho zinomnikazi wazo ukulindela ukuthi ngelinye ilanga uzilethe kuye ziphilile ungaselene yodwa. uJesu ethi kubafundi bakhe sengikhulekela la ukuthi baphile. Ingathi lento ihamba nokuthembeka bazalwane. Kubaholi bomhlambi kaNkulunkulu bekudinga umholi ozothembeka endleleni. Alibonge igama. Athi noma ekhona athi noma engekho kodwa izimvu zikholwe ukuthi ukusho wona lokusho. Alibonge igama. Now bengifisa abazalwane ukuthi fast forward sisheshe sifike encwadini esize kuyo kodwa kuyala ukuthi ingavezi ukuthi u-Isaiah 40 verse 10 utheni uNkulunkulu. Umprofethi u-Isaiah utheni ngabelusi uNkulunkulu. Bengingacela ukuthi sifunde bazalwane. Bekani Nkosi uJehova iyeza ngamandla intalo yayo iyakumusela. Bekani umvuzo wayo indawo inkokhelo yayo iphambi kwakho. Iyakwalusa umhlambi wayo njengomalusi ibuthe amawundlu ngemikhono yayo. Iwagole esifubeni sayo ihole kahle izinde zayo. Uma ubheka incwadi esiyivulile uyaqala uNkulunkulu ethi ithemba ngomalusi ozayo. Nami no-Isaiah umemezela ngomalusi ozayo. Umalusi ozayo uyafike ikhomba ukuthi mina ngingumalusi omuhle. Amen. Cela sifunde ngokukaJohane uMvangeli sasihloko sikaTheta.
Ngiqinisile ngithi kini ongangeni ngesango esibayeni sezimvu kodwa ekhwela ngenye indawo lowo kuyisela ngaphandle. Yepha ongena ngesango umalusi wezimvu. Umlibisango uyamvulela lowo nezimvu ziyalizuzulana. Ubiza ezakhe izimvu ngamagama azibolele phandle. Nxa esezikhiphile ezakhe zonke uhamba phambi kwazo izimvu zimlandele ngokuba zilazi izwi lakhe. Yepha umfokazi asisoze zamlalela kodwa ziyakubalekela ngokuba zingalazi izwi labafokazi. Jesu asho lokufana kubo kepha bona abezisanga ukuba kuyini lokhu akukhuluma kubo. Ngakho uJesu wathi ngiqinisile ngithi kini mina ngiyisango lezimvu. Wonke abafike ngaphambi kwami bangamasela nabaphangi kepha izimvu azibezwanga. Mina ngiyisango, uma umuntu engena nami uyakusindiswa angene aphume afumane idlelo. Iselakalisi ngizokweba nokubulala nokuphisa. Mina ngize ukuba babe nokuphile babe nakho ukuchithile. Ngumalusi omuhle, umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Okhokhelayo engasiye kumalusi, izimvu zinesizo ezakhe, ebona impisiza, ushiya izimvu abaleke, impisi zibozomele izinhlakazi. Ngokuba okhokhelayo engazinakekeli izimvu. Nakumalusi omuhle ngiyazazi ezami, nezami ziyakazi. Uyavela uJesu, uyavela umalusi omuhle. Uvela uthi yena uyisango, bayadideka ukuthi usho kanjani manje ukuthi uyisango. Uyadlula ukuthi mina ngiyisango, ongena nami uyasindiswa, angena kuma fumane ivelo. Alibonge igama. Haleluya. Bonke abelusi abalusile asibabonanga benza izinto ezenziwa uJesu. Bonke abelusi abalusile asizwanga kukhulunywa ngabo njengabelusi abahle bazalwane. Sinomalusi omuhle, uyamdinga nawe uhleli lapho phansi. Uyamdinga umalusi omuhle. Awudingi intombi nje kuphela kodwa udinga umalusi ukuthi abaluse. Nawe obalusile amdinga umalusi ukuthi abaluse solethi obalusayo nakuba bakwazi ukuthi baluse ngoba nawe unomalusi. Haleluya. Ilokho bengifisa ukuthi ngikudlulise bazalwane ukuthi uJesu abafike ngaphambili bangamasela bangabaphangi. Nakulesi sikhathi bazalwane silindelelana nje ukhona abayokhanda imali abezile ukuzokhuluma izwi likaNkulunkulu kodwa bizwe ngenkonzo kodwa bazoyisuthisa bona uNkulunkulu akathokozi kuthokoza bona. Kodwa bekumele ukuthi uma sihlanganele into ephilayo ukuthi sizoveza nomalusi omuhle uJesu ngoba uyena odela ukuphila kwakhe ngenxa yethu thina zimvu zedlelo lakhe. Besidinga ukuthi simazi lo malusi, sishumayele simazi, sithandaze simazi, sidumise simazi. Ngoba abantu bangakubona ukuthi bakwazi ukuthi bakuwelisele bakufike kodwa uthola ukuthi odumisayo akafiki usele ngaphandle. Ngenxa yokuthi ushoda umelusi. Uyamdinga lo melusi. Ufisa ukusho ekuseni ukuthi uyamdinga uzolusa, uyamdinga ulusiwe ngoba uzolusa kahle. Futhi uthembisa izinto, uthembisa ukuphila okungaphakathi. Sami ngisazi bazalwane ukuthi akekho omunye kodwa uJesu yedwa umalusi omuhle. Uthembisile angeke asishiye esigameni, akafani nabelusi abanye ukuthi uma kuvuka izinto endleleni kuvuka izinto endleleni basishiye. Kodwa lo